Ningizimu Afrika sanibingelela laphana ke onibingelela ke umlando ungizwe mfo kaMchunu ke inkosi yamabhinca ke impela ke sanibingelela ke manje ke ohlelweni lethu olusha sha umacekeceke ke ohlelo iBhinca Nation. Angihambi ke ngedwa ke, ngihamba nenkomo kaZwelonke. Mdebosha mfowethu. Ngiyabonga lento. Hawu, suka madoda. Angena umuntu mina. Hawu, suka madoda. Inqaha. Hawu, suka. Kwamitha umfazi mina. Sangincoma insizwa ejiphi ngagiya. Hawu, suka madoda. La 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 angiseyizichunu. Hawu. Chunu. Ah, madoda. Mdebosha mfowethu, uyazi lapha ngiyadakeleka. Ngiyadakeleka ngempela, ngikhuluma nje ngicasukile nje. Fuseko fuseko. Lezi itabane lezi seyikhuluma ngami lapha lezi itabane. Soyihlaba inkomo itabane. Lezi itabane umuntu lezi mina. yazi izitabane zithi mina ngiyisitabane mina. Zithi mina sengi kanjani? Ngeke sivume itabane. Ziyagcwaneka, Ichunu. ziyagcwaneka, seyigcwaneka Hlaba manje zigibela phezu kwegama likaZulu. Soyihlaba Zikhwenza inkomo uZulu itabane. lezi itabane. Yeah. Zikhwenza uZulu, sesijwayele lezi itabane. Zaqala ngemvunulo. Ngayilwela imvunulo. Ngayilwela mina ngiyichunu, seyikhwenza mina ke manje. Yeah. Zikhwenza uZulu lezi itabane. Izoyihlaba inkomo itabane Hey, hey, ichunu. hey, ngithi fusek, ngithi fusek. Ngithi fusek ngempela. Ngithi fusek, ngisazokhuluma nazo lezi itabane. Yeah. Thina kabi lezi itabane. Inxahanxaha iplamane inkomo uya. Yabonga lento.